Nina bogodo olungasho ngokubasela olwehlula izitha ezivukela ubukhosi bukaZulu. Ohlelweni lanamhlanje sikwethulela uhlelo oluyispecial lapho uZulu onkana ubungaza usuku lokuzalwa kwengonyama. Isilo samabandla onke umlomo ongathethi imanga sazalwa zingama-27 kuNtulikazi ngonyaka u-1948 nokwenza kokuthi-ke namhlanje izinyane lengezengeze lihlanganise-ke iminyaka engama-72 yobudala. UMdlokombane uzalelwe kwaNongoma ezalwa-ke isilo sesakhothama ingonyama-ke uCyprian Bhekuzulu kaSolomon. Ongangezwe lakhe usabuse iminyaka engama-52 ehleze esihlalweni. Isilo samabandla onke sihlonishwa kakhulu malungana negalelo laso lokuhlanganisa izinhlanga ezahlukene kanye nokuvuselela imikhosi yomgodla kaZulu. Egameni likahulumeni nabantu baKwaZulu Natal, ngifisa ukudlulisa ngalolu suku olubalulekile esizweni sethu izilokotho ezinhle njengoba isilo samabandla wonke, iNgonyama yamaZulu, igubha iminyaka engu-72 idla anhlamvana. Sibonga kakhulu kuMdali ngokusigcinela ingonyama yethu ehlezi njalo ibusa izwe ngokuthula nokusigqugquzela ukuba sisebenze ngokuzimisela ukwenza ngcono izimpilo zabo bonke abantu bakithi. Sigubha lolu suku kulonyaka ngesikhathi sezinselelo ezinkulu ezibhekene nomhlaba uwonkana, isikakhulukazi ngenxa yalesi sifo esiwubhubhane i-coronavirus. Siyazi nendlunkulu yethu isemanzini kulandela ukudlula kwendlovukazi uQueen Noloyiso engudadewabo wesilo samabandla. Noma sishayiwe sidangele kodwa sithi ngalolu suku khula hlanga lesizwe, khula ngonyama ube ngangezintaba zikaZulu. Sibonga kakhulu kuwe Nomthebe wethu ngezinto ezinhle ohlale njalo usenzela zona njengesizwe. Usihola kwimikhankaso ehlukahlukene ngenhloso yokugcina ukubaluleka kokugcina amasiko. Siyisizwe sincela kakhulu kulwazi longangezwe lakhe njengobaba wethu ehlale njalo esikhombisa uthando. Sizizwa sikhethekile kakhulu ukuba nawe phakathi kwethu. Sithi halala Bayede, unwele olude wena wendlovu. UThulasizwe Buthelezi, iMeya yoMkhandlu iZululand, Sifisa ukuthatha leli thuba ukudlulisa amazwi okuhalalisa ngosuku oluyingqophamlando kangaka lapho sifisela khona iSilo samabandla onke unwele olude ngosuku lokuzalwa. Siyaziqhenya kakhulu ke thina siyiZululand ngoba izigodlo eziningi zeSilo ziphakathi lapha eZululand. ISilo siwuphawu lobumbano, wuphawu futhi lokuthi abantu bazwane babambisane. Sifisa kakhulu sengathi uNkulunkulu angadlulisa izibusiso zakhe, iSilo sikhule sibe ngangey'ntaba zoNdi noKhahlamba, uNkulunkulu asivikele ngaso sonke isikhathi. Ikakhulukazi lapha iMbube ihola isizwe kulesi sikhathi esinengqinamba kangaka. ISilo kithi njengoMkhandlu waseZululand njangesizwe samaZulu siyigugu elikhulu. Siyazi ukuthi umnotho wethu untekenteke ngakho-ke sincike kakhulu kwezokuvakasha lapha eZululand. Sifisa kakhulu ukubonga igxathu elidlalwe amakhosi kuyo yonke leminyaka bezungeze iSilo, ikakhulukazi uNdunankulu weSilo, uNdunankulu kaZulu uMntwana wakwaPhindangene namakhosi onke aseNdlunkulu nabantwana bonke baseNdlunkulu. Sithi halala sengathi uNkulunkulu angaqhubeka asibiyele iSilo. Bayede. Ngiwu Albert Mncwango umeya wakwaNongoma nowumfana wembube namandla. Ngithatha leli thuba lokuba ngizofisela isilo esikhulu unwele olude, ngithi unwele olude hlanga lomhlabathi ngosuku lwakho lokuzalwa. Siyabonga amathongo namakhosi amadala ukusigcinela wena hlanga lomhlabathi uzu ube neminyaka osunayo. Sengathi ke ungakhula hlanga lomhlabathi uzukhokhobe uqhubeke nokusenzela umsebenzi omuhle siyisizwe samaZulu, uqhubeke nokusenzela umsebenzi omuhle siyisizwe sase South Africa yonkana. Khula ke hlanga lomhlabathi ube ngange intaba Zondi noKhahlamba. Mbube namandla wena wendlovu. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Nina bakadlothovu akabheke kufana nemisebe yelanga. Siyakubingelela siyakwamukela ohlelweni ebukhosini. Njengoba nalokhu ke namhlanje sikwethulela uhlelo lwezipesheli lapho uZulu wonkana ubungaza usuku lokuzalwa kwengonyama. I'm Ishwar Ram Lachman Mabheka Zulu on this auspicious month of July. I want to express my best wishes to Bayethe Hlanga Lomhlabathi, wishing His Majesty King Goodwill Zwelithini kaBheka Zulu, the King of the Zulu Nation, a very happy birthday. Onwele olude Bayethe, Silo Sikhulu, Bhejane phuma siciwini, Zulwele phezulu, Bayethe, Ngonyama, Silo Somhlaba. We want to give thanks to His Majesty, especially when he has contributed tremendously to the upliftment of humanity in South Africa and the world at large through his peace initiatives, his humanitarian efforts, and also bringing all nations together, creating the spirit of Ubuntu. Bayethe has stood out for all of us to follow, and we want to thank Bayethe for also ensuring that the nation continues to uphold the culture which today is lacking by so many people. We want to salute you, Bayethe, also Khosi Mhlanga, Khosi Oselwa, all the festivals and also the festivals of other religions. You have constantly been the voice of culture throughout this land, and you teach us that we must uphold culture. For that, Bayethe, we salute you. We wish you long life, peace, prosperity, good health. May God grant you everlasting happiness. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelela umhlaba wonke jikelele. Imina udokotela uProfessor u3 Second. Ngizobingelela indlunkulu yonkana. Bese ngithi Bayethe silo esikhulu Bhejane phuma siciwini, inyanga enkulu lena lapha owavela khona okuyona nyanga sihloniphayo. Sithi Bayethe silo esikhulu, sithi ena happy birthday, ukhule ungakhokhobi silo esikhulu, silo samabandla. Sithi Bayethe Bhejane phuma esiqiweni. Lolu suku lolu lubaluleke kabi kakhulu kithina. Sithi siyacela isilo sethu samabandla iphinde futhi uNkulunkulu asigcinele yena, aselulele iminyaka yakhe ephila, aphinde futhi azivikele kuyo yonke izinto esuke zenzeka, konke okwehlela isilo esimeni esiphila kusona njengamanje nezifo ezikhona. Sicela umveli kuqala noNkulunkulu asigcinele inkosi yethu, kuchitheke nezifo esezikhona, i-COVID-19. Sithi Bayethe silo esikhulu hlanga lomhlabathi, sithi happy birthday, ukhule ungakhokhobi. Uyabonga uProfessor u3 Second. Nina besilo ngiyacela nani ukuthi inkosi yethu sikwazi ukuyihalalisela ngoba kuyinkosi yesibili lapha kulomhlaba ekuyona nkosi esadla anhlavana futhi ekuyona nkosi eqotho inkosi yethu isilo esikhulu. Ngithi Bayethe, ukhule ungakhokhobi. Nonke nina kaphunga kamageba ngiyacela ukuthi sikwazi ukuthi ke lenyanga siyihloniphe, sipha abantu abahlwempu, siphinde futhi sijabulise abantu ngoba kuwusuku kuyinyanga lena. Ey'nyangeni ey'nkulu kunazo zonke enyakeni ukuvela kwenkosi yethu esaphila iSilo Samabandla uBhejane Phuma Siqinathe bekuvalele. We Silo esikhulu siyakuthanda sonke sizingane zakho ubaba wethu oqotho okhuluma iqiniso besingaba yini masingakufiseli impumela ukuphila okude besingaba yini thina ndlemnyama Masingakufiseli ukuthi uNkulunkulu asigcinele wena, asihlengele wena kuyo yonke imikhuhlane esikhona. Sibe sikhulu uthi u-3 second bayede. Uyabonga. Sicela impilo ende. uNkulunkulu namanje ngilokhu ngimnxuse njalo nenyanda zezulu nokhokho nomkhulu namakhosi onke ohlanga asalala namabutho ukuthi alwele isilo sethu kuze kube sekugcineni. Siyakuthanda Bayede baba wethu eh osinikeza imilayezo eqotho sizingane zakho okuningi esesikuthola kuwe sikufunda kuwe sithi Silo esikhulu Bayede siyakuthanda uyabonga uProfessor u3 second. Hello, my name is Jackie Smith. I'm the Commodore of the Zululand Yacht Club. The Zululand Yacht Club is based on land that belongs to our king, King Goodwill Zwelithini. King Goodwill Zwelithini is also the patron of the Zululand Yacht Club and an honorary life member. On behalf of the Zululand Yacht Club and all our members, we wish our king happy birthday. We wish you a long and prosperous life. May you be spared for all of us. Bayede Wena Wendlobo. Bayede bayede hlanga lomhlabathi i-One KZN TV Management ihlangene nebhodi ifisa ukuhalalisela uDlokombane njengoba nje Sikwegubha usuku lakhe lokuzalwa sakhalalisela sinje unelolude ukhule uze ukhokhobe kanjalo nokuqhubeka kuba ingqolobane kwisizwe samaZulu ngokuba incicabchopho ngokuhlakane esibutholayo nobuholi obuqotho kanjalo nokusondelana noNkulunkulu kuyasisiza kakhulu isizwe samaZulu bayede bayede hlanga lomhlabathi. Ake siphinde futhi sibonane mbukeli ngemumva kwekhefu. Nina bendlondlo enophapha ekhanda kaMenzi, siyakubingelela sakwamukele ohlelweni ebukhosini. Namhlanje sikwethulela uhlelo lwezipesheli lapho uZulu wonkana ebungaza khona usuku lokuzalwa kaNomthebe wesizwe. UDr Nyandeni lokhulumayo ozalwa endaweni yakwaNongoma eMaye la engikhulele khona kodwa-ke njengamanje sengitholakala endaweni yase-Richards Bay eMzingazi eThuthukane. UDr Nyandeni-ke uzodlulisa nje ukubongela uBayede inkosi yesizwe sonke ayikhathalele ke ukuthi ungumhlobo bani kodwa manje ngoba waphiwa ukuba ebheke isizwe kwaba uNkulunkulu nezithunywa zakubo ezathi mayibheke isizwe sakhe ngibonga kakhulu uBayede ezala uBayede ngithi nje ngiyamhalalisela osukwini namhlanje ngithi uNkulunkulu makabe naye ngithi happy birthday Bayede ngonyama enkulu ngithi ngu Dr Nyaneni ngiyingane yakho ngumzukulu wakho ngithi uNkulunkulu makabe nawe usivikele kukho konke ngoba lelizwe ubekela ukuthi uzobheka isizwe noma siseyinkingeni noma ngathiwa siyalwa kodwa uyakhona ukuthi ubhekane naloso simo ukhona ukuthi usilungise ngithi bayede ngonyama yezulu. Sanibonani nonke babukeli be-1 KZN TV. Nibingelelwa uCebuzile wakwaMchunu eMpangeni esigodini sasoFasimba kwaZonda umuntu noma engenze lutho. Ngila namhlanje kwi-1 KZN TV ngithi angizofisela usuku oluhle isilo samabandla wonke uBhejana phuma esiqiwini kade bemvalele njengeciko nami likaMaskandi ngithi angithathe leli thuba ngithi Silo samabandla wonke sikhule size sikhokhobe uMdali esandisele izinsuku zokuphila emhlabeni ukhule uzokhokhobe hlanga lomhlabathi bayede. Wena wendlovu, wena wendlovu, Bayede, uMadoda Zungu eyntabeni zasoNgo eManzimeleni okulombhobho i-One kzn TV la namhlanje na esizothi unwele lude kwiSilo samabandla ikakhulukazi okuwumlando kwisizwe samaZulu kwisihlalo iNgonyama ehlezi kuso ukuthi kube neminyaka emide engangalena iNgonyama esiyihlalile. Sizothi-ke singizingane. Sizothi singama-Afrika, sizothi singamaZulu onkana, unwele olude, Silo samabandla, ukhule, sizingane zakho siyakuthanda, kulonyaka kuyingqophamlando omkhulu kangaka, sithi unwele olude, bayede, sithi Silo samabandla, ukhule njalo, singabantwana bakho siyohlale sikuthanda. Bayede hlanga lomhlabathi igama lami nguthi Nangwa kaZungu ngikufisela unwele olude kulolu suku lokuzalwa kwakho engathi uNkulunkulu angakugcina akunikeze izibusiso sikhona singabantu bakho sizoqhubeka nokukweseka kukho konke okudingayo uNkulunkulu akakukhulise akugcine akunikeze neminyaka emide eminingi ezayo sithi nje happy birthday. Kungakho ke mbukele besikuphathele kona ohlelweni lanamhlanje. Awuphinde futhi usihlangabeze ngokuzayo.